Mfethu, ngiyacela mfethu, ngiyacela ukuthi uhloniphe ubaba nomama. Ngiyacela uhloniphe ubaba nomama ngoba sibaningi esikhala ngabo abasekho emhlabeni. Manje wena unethuba futhi unamathuba, unaye umama nobaba, kodwa uyabaxhaphaza, udlala ngabo, awubaboni ngalutho. Yebafo, njengoba wena uphumelele, uyasebenza mfethu, awuthathi any effort ukuthi uthathe imadlana nje ukuhambe uyobonga ebazalini bakho. You rather spend your whole money kubangani bakho mfethu. Mfethu, masingakhohlwa ukuthi sakhuliswa ubani. Umama nobaba yibo abantu abasilethe emhlabeni, ama-roots labo bantu. Masingabaxhaphazi labo bantu ngoba life can surprise you mfethu. One day bazohamba emhlabeni, uzokhala sebengekho emhlabeni ukuthi ukube umama bekhona ngabe akukho nje, ukube ubaba bekhona ngabe akukho nje. So okwamanje bonga abazali bakho besaphila, babonge mfethu. Noma uthole itoho nje engathini, noma liholeli imali engcono, kodwa ukubonga umzali, ukubonga umzali, umzali uyabonga lokho okuncane umyenzela kona, futhi uyakwandisela ngey'busiso phezu kwalokho. Bonga umzali mfethu, ungakhohlwa umzali, ungaxhaphaza umzali wakho because one day uzobakhumbula sebengekho emhlabeni. I hope guys, especially labantu abasha, lo message uhambe uyofika kubantu abasha abaxhaphaza abazali. Ngiyabonga, God bless you.